Ngibingelela abaphathi bonke nje othisha kakhulu mina nje kafushana angisilutho ngaphandle kwabo. Niyayizwa le nike ningibonele eklasini mangingenile ngisuke ngizobingelela nje ngithi haleluya bese ngiyadlula. So abantu kakhulu abasiphathelele umsebenzi othisha siyaqhubeka kakhulu mfana niqhubeke njalo nishite lesizwe ngoba ayikho into esijabulisayo. Mangihamba nje seke ngibona mangisetown izingane ithi ongifundisa 2016 thola ukuthi angisayiboni nokuyibona kodwa manje lengane ngeke ngathi ngiyangigula nje ngiphethe yabona into yamehlo le mangithi ngiyakomunye udokotela hawu ingane yami engangifundisa 2012 ngalezo khathi. So kuba mnandi kakhulu nani ngoba silapha ayikho into esifunayo sifisa ukunibona niphumelele. Yayizo into njalo kusho ukuthi ngifuna mangikubona ngifuna ukubona uhamba yiphi imoto ethandayo kani uyangisukela ngala uthi X6 mina sengiyashita kwalowo X6 manje uzobona this month ngiyanisayifuna ngifuna ukunibona nihamba ngezimoto zange yabo le moto engathi izondiza mawuyibona kodwa sisho phela ukuthi sinifundisela ukuthi nithenge imoto sinifundisela ukuthi nibe right emakhaya. Angithi yabona nje mangikhuluma iqiniso ukhona umzali ukhipha imali yokugcina yayizwa le ukuze uze lapha wena hayi ukuthi mase uphumelele usuvela imali usubhizi nemoto qala ucheck ukuthi ekhaya kwakhiwe yini yonke njalo ucheck umzali ukuthi unayo yonke into anayo ngoba phela hayi ngoba umkhokhela kodwa nje indlela yokubonga ukuthi ke mzali ubudela konke ukuze ngize emaklasini yonke njalo. So kafushane into esifisayo thina iyona ukubona wena uphumelele uyoshintsha leli khaya lakini uyalazi nawe angithi uma kuba ukuthi ngathi ngiyabona nje uma unomzali othi uma evuka ekuseni ahamba ame lapha esitradini adayise ethi hamba ngalo lapha futhi ngendlela ethi uma uzala iWTS wena kube ngathi uzophasa ngathi uzobhalelwa yini hayibo khona uzophasa kodwa uwe phela uzofunda hayi futhi mina makubhala ngisuke ngekho ungibone wena ngisho ungazivala amehlo ukuthi ngosami ngizobona uprofile uzofeyila nje uma ungafundi. So ngicela ukuthi abazali banilethele lapho ukuze niphase mawungathi uthola level 3 ubone at least uthola level 5 yangizala mawungathi level 1 so njoba ngo level 1 I'm sorry kule level okuyona I'm sorry kodwa sengibakudla manje kule level okuyona sifuna ukubona ukuba kuyona yezwa le yakithi mina mawuhamba iCamp wafeyila kusho ukuthi uno level 0 vele ubungekho ngoba phela awukwazi ukuthi usifike wena sahamba wonke umsebenzi ka term 2 bese esikoleni siyo revise uphinde uthole level 1 kusho ukuthi kahle hle ikhona improvement kusho ukuthi level 0 yabona kusho ukuthi umuntu okuzothola phasa kulowo thisha njengoba bakhona bake baphasa kusho ukuthi nawe ungaphasa uma ungaphasa inkinga kusho ukuthi ikuwe awutshela bakhela njengoba uzothisha nenkinga kuwe. Right. So ngikhona ukuthi ingane zami mase nifundisana asisho ukuthi bukelani phansi nabanye othisha bebuke manje yezwa le athi ngifundisa grade 12 namuhla indicate into eyodwa nje ukuthi awukwazi ukuthi mawufundisa